Ngikhulume nobhuti ngimtshele ukuthi umfazi wakhe unikisa ngekho emsebenzini. Manje ngizwa ngizisola, ngibona sengathi manje ngenza iphutha ukuthi ngimfake emsebenzini ngoba mina ngangithi ngimsiza ngoba exakekile efuna umsebenzi. Kodwa manje ngibona engathi lento ivele ya-backfire. Usisi ufike wabhanqa uthisha omkhulu, wabhanqa uthisha esikolweni. Uthisha omkhulu wayithola indaba, bagcina sebelwa sebebambana-ke, kwaba ubhensu-ke lapho ngophansi ngophezulu. Usisi lapha emsebenzini ufike wathandana no-principal. Awu. Yebo, kodwa futhi akaqalanga lapho, uqale wathandana. Sanibona babukeli emakhaya, uNjabulo lo wakaMkhize usuka le efolweni. Sithi nje siyanwelkhama kwenye i-episode yeVumani Films. La eceleni kwami ngihleli nosisi uBusi. Sisi angifuni ukuthi ngande kakhulu, ngicela ukuthi nje usichaze uzasise kubabukeli, uchaze nanokuthi indaba usibhalele yini osibhalele yona. Sanibonani, igama lami uJabu. Abaningi bangibiza ngoBusi. Ngize la kwaVumani ukuzokhuluma ngento engihluphayo emoyeni, engazi ukuthi ngizoyixoxela bani. Ngasuke ngafaka usisi wami omakhelwane emsebenzini. Manje usisi lo sikhonza naye unobhuti athandana naye esontweni. Manje ngifuna inkinga yami ukuthi ngifuna ukuchazela lo bhuti lo into ayenza emsebenzini, kodwa manje ngiyesaba ngoba ngibona engathi mhlawumbe ngizobe ngichitha umuzi wabantu, nanokuthi futhi bazongibuka kabi, babone engathi anginalo iqiniso, noma mhlawumbe bangigxeke babone engathi bengamele ngiyikhulume leyo nto. So ngize lana enhlizweni yami ngifuna ukukhuluma ngale nto, kodwa futhi angazi ukuthi ngiqale ngakuphi. But ngifuna nje isazela sami ukuthi sibe clean, ngikhulume nobhuti ngimtshele ukuthi umfazi wakhe unikisa ngekho emsebenzini. Manje ngizwa ngizisola, ngibona sengathi manje ngenza iphutha ukuthi ngimfake emsebenzini ngoba mina ngangithi ngimsiza ngoba exakekile efuna umsebenzi. Kodwa manje ngibona engathi lento ivele ya-backfire ngoba manje useyamosha emsebenzini. And uma ngibona umkhwenyane wakhe ngiyabe novalo nokwesaba nokuzisola futhi ukuthi ngamfakelani unkosikazi wakhe emsebenzini. Iyo-ke into engilethe la. Alright, sisi bengicela ukubuza ukuthi usebenzaphi? Mina mfethu ngisebenza as a clerk, but ngiyenza i-part time. Kuye kwenzeke uma kukhona umsebenzi omningi, uprincipal bese yangicela esikoleni bese ngiyolekelela. So usisi lo yena usebenza as i-cleaner, and abantu besilisa lapha emsebenzini baningi kakhulu ukudlula abantu besifazane. Yabona nje uma ngingaxoxela kahle, waqale walala ne-security. Ngaba shocked ngendlela emangalisayo uma ngixoxela ukuthi ulale ne-security. Kanti futhi akagcinanga lapho, uthe esuka lapho walala ne-staff. Hhayi-ke i-staff siqedile-ke nje. Bonke-ke okubuhlungu-ke manje sebekhuluma ngayo esikoleni. So angiyazi ngempela ukuthi into enjena ithiwani, and ngendlela inhliziyo yami evele ibe buhlungu ngakhona ngoba lo muntu nje okokuqala uthembekile, bamthembile abantu. Kahle kahle nje esontweni uyi-role model because yonke into enhle uyakwazi ukuyikhuluma ebantwini, uyakwazi uku-advise abantu, uyakwazi ukubonelela, uyakwazi nje yonke into ongayicabanga ngomuntu wesifazane. Kodwa uma sifika emsebenzini uvela abe ngomunye umuntu nje engamazi. Ngicela ukubuza la sisi ukuthi uze umzamele umsebenzi ubekumayelana nesonto noma ingoba vele ewumakhelwane wafika ezocela umsebenzi, kwenzakaleni? Mina usisi wafika kumina efuna itoho njengoba ngiwu-clerk ngiphinde futhi ngibamba ama-part time kwezinye iy'ndawo. So ngokuthi uyangibona ukuthi ngumuntu obhizi ohlezi ebamba amatoho, ngiyawathola futhi. Wabe seyangicela ukuthi uma kukhona okuqhamukayo ngibomtshela.
ngoba nawe uyawudinga umsebenzi. Mina-ke vele anginawo umona nomsebenzi, as long nje umuntu mangazi ukuthi uzofika enze lento efunekayo emsebenzini, ngoba into ebalulekile emsebenzini ukwethembeka. So ngambuka-ke usisi ngamethemba, njengoba ngisho nje ngithi sikhonza naye futhi uyinto nje ebaluleke kakhulu esontweni. Ngambuka mina ngamethemba, ngabona futhi ukuthi umsebenzi angawenza ngale ndlela ekufuneka ngayo. Wangena kanjalo kusise emsebenzini. Emveni kokuthi kufuniwe umuntu ozosebenza emsebenzini, ngabona yena mina isifanele isikhundla. Ngabe sengiyakhuluma-ke nomphathi ukuthi hayi, nginayo umuntu mina engimethembayo ongasebenza. Wabe sethi umphathi-ke ngize naye azombona, naye futhi wafika umphathi wamthanda. Kodwa manje emveni kwalokho izinto aseyizenza manje sezihlukumeza mina because abaphathi uyabafihlela. Yayibo loo nto. So ngibhekene nenkinga enzima kakhulu. Usisi ufike wabhanqa uthisha omkhulu, wabhanqa uthisha esikolweni. Thisha omkhulu wayithola indaba, bagcina sebelwa sebebambana-ke, kwaba ubhensu-ke lapho ngophansi ngophezulu. Kwanzima kwanje ayana, kwaze kwangenelela abanye othisha bezama ukulamula yona lento. Abanye abasazi nokuthi isitori siqhamuke kuphi. Manje sekufanele kuvulwe i-case-ke manje. Uyabona-ke ngafika emakheyisini, kusho ukuthi sekonakele kakhulu because ibandla-ke manje selizoba senkingeni. Ney'ngane zesikole nje zixoxa ngaye, ziyasho ukuthi akaziphethe. Ngithi mina bengicela ukubuza la ukuthi usuke wazama yini ukuthi nikhulume naye yena, uthe uba igama lakhe usisi Usindi, asenike nazama ukuthi usuke wazama ukuthi ukhulume naye umbonise mayelana nalento oyibonayo, njengoba usho ukuthi baningi sebayibona nasesikoleni usewumuntu omubi nasemsebenzini. Useke nazama ukuthi nihlale phansi nixoxisane naye. Ebhuti kade ngixoxa nalo muntu akezwa kahle kahle nje, ungathi khona lento le emphushayo noma umoya othile nje osumngenile. Ngakhuluma naye saqale nge-security, ngamtshela ukuthi lento ayenzayo i-wrong, wangathi uyezwa. Uthe esuka wavele wawola sonke istaff esikoleni. Lapho-ke wangabisabambeka-ke manje-ke lapho. And kubuhlungu kanjani ukuthatha umuntu omethembayo umsendaweni, uma efika endaweni uphoxa wena, ngoba manje ugcina usubukeka kabi nawe. Uyayibo loo nto. Ngamncenga, wangathi umuntu ozoyeka. Uthe esuka usisi, hhayi, sengitshela ukuthi nginomona ngoba mina kungekho umuntu ongifunayo, angimyeke mina. Bamthengela amafoni, bamisa emahhotela, bamisa yonke indawo. Manje umuntu onjalo ophila low life angeke usamstopha ngoba kusho ukuthi vele seyisegazini lakhe. Uyayibo loo nto. So nami ngigcine-ke sengikhathala, ngabona ukuthi hhayi, ukuze ngikwazi ukuyinqamula lento ingabisaqhubeka, kungcono ngivele ngimripote-ke kumyeni wakhe. Ngimtshele umyeni wakhe ukuthi nakhu ngifaka umuntu emsebenzini. Manje iy'nkinga angilethela zona u-1 no-2 no-3. Kodwa inkinga manje angazi kanjani ngoba kuzosuke kuthiwa ngichithe umuzi womuntu. Okusho ukuthi wena sisi, okusona sizathu esikwenza ukuthi ufuna ukubika, ufuna ukuyibekela lento umyeni wakhe, ingoba nakho sikwenza kwawena umuntu omubi njengomuntu omfaka emsebenzini. Lazi-ke babukeli kujwayelekile-ke thina sabantu besilisa nje sihlezi sinayo leyo nto ukuthi hawu, wafaka umngani wakhe laphaya, usho ukuthi umngani wakhe uyena umzamela amadoda laphaya. Yabo. So ngiyalizwa lelo side sisi kakhulu, angifuni ukuqamba amanga. Kona kunakho kona ukuthi phela umuntu omdala ekumele ngabe uyayikhulumela izinto ezikanje. Kumele ngabe wena uyakwazi ukukhuluma naye ukuthi okungcono umebona ukuthi wenza kabi akahamba ayolungisa. Kodwa-ke nakho uyasho ukuthi ubhekisa le mawuthi ukhuluma naye. Hayi, useyenza kakhulu ngempela. Uyabona manje useshaya ngisho izigqebhezana nje, into ebekade engayenzi leyo. Ngoba njengoba ngishilo ngithi indlela ebehlonishwa ngayo. Manje usevele waphenduka ingane encane nje. Uma efika emsebenzini ugqoka ingubo emfushane, uma eseyizophuma emsebenzini ugqoka ingubo ende. Manje angisa-understand ngempela, ingakho mina ngibona ukuthi ukuze igama lami be-clean, ngcono nje ngivele ngibize umyeni wakhe, ngimxoxele sonke isitori. Ngoba ekugcineni kuzoba ngathi mina omthathile wayomfundisa ukuthi uyajolwa ngaphandle. Uyayibo loo nto.
Ukuthi-ke bazobe sebephuma kanjani njengabazalwane nami angazi, kodwa ngiyacabanga ukuthi bazobiza abazalwane abadala abazozama ukuthi babaluleke. Senazana isikhathi esingakanani naye uSisindi lo nomyeni wakhe? Bhuti, uSindi noBongo ngibazi besaqala ukuthandana. Bana 9 years manje beshadile. Besayiqala indaba yabo beyiphemba, ngimlekelela lo sisi lona engamfuni uBongo. Baze bagcina sebethandana. Futhi yayinhle into yabo, uBongo wamshada lo sisi kwalilizelwa kwanje yaya. Yabo nje lento nje ngempela bhuti ngiphoxa kabi. Iyangiphoxa nje into eyenziwa uSindi manje. uBongo ngendlela ajuluke ngakhona ejulukela ukuthi akwazi ukulobola lo sisi, nami ngimfakela ipressure ngithi nje ngeke nje udlale ngengane yabantu. Uma ngabe wena userious ngayo, sebenza ubeka imali ubuso uyayilobola, nishade umshado omhlophe qwa. Wenza kanjalo uBongo. Kodwa uSindi manje usevele nje waphenduka njengotshwala esiswini. Okubuhlungu kakhulu-ke ukuthi uBongo wasuke wawelwa yilentela emsebenzini. Hhayi-ke impilo yaqala yanzima-ke lapho-ke. Manje umuntu nje ohleli ku-wheelchair akakwazi kwenza lutho. And manje bekufanele ngabe uSindi uyomlekelelayo, kodwa nje kubonakala sengathi uSindi isikhathi nje into angenayo leyo. Ngoba ngesinye isikhathi uyahlala nje usuku lonke engagezile uBongo. uSindi akatholakali ndawo. Ebuhlungu into eyenzeka kulowa muzi. Manje ngiyazama ukukhuluma naye uSindi akafune kuzwa nje, amadlebe avalekile. Manje bebephila ngani usisi lo engokusebenzi? Because uyasho ukuthi ubaba ubeselimele. Njengoba phela beselimele ubaba, ngithi bebesebethola yona-ke imali yahulumeni, i-grant. Iyo-ke bebesebephila ngayo-ke, ibilokhu baqhuba nje. Kwacaca ukuthi incane-ke manje usisi useyaphanta usefuna imisebenzi. Ngoba manje imali abayitholayo incane, wonke umuntu uyazi ayikho imali uhulumeni ayikhiphayo etheni ngaphandle kokuthi nje ulale udlile. Kodwa ezinye izinto ayikho into akwenzela yona. Yabona? So bephila ngayo-ke leyo mali till-ke ngize ngimfunele umsebenzi. Lo wasefika ezomosha kuwo-ke futhi manje. And futhi ukumkhipha kwami emsebenzini noma ngikhulume indaba yokuthi akaphume emsebenzini, kuzophinde kulethe ukuxakeka futhi ekhaya. Yabona nje ingqondo yami iphithene, angiyazi lento ukuthi into ezokwenziwa kanjani. Manje umyeni lo kasisi akaze asole lutho, akaze nje akhulume mhlawumbe kube khona akubuzayo kuwena. Ubudlelwane babo kukanjani mhlawumbe njengomuntu akwazi yazi ukuthi usondelene nomama, khona akakubuze kona noma kukhulume ukuthi ebudlelwane sekuyabheda mhlawumbe? Umkhwenyane wakhe bhuti-ke wangibiza eney'nsolo ezithile engixoxela indaba yokuthi uSindi usekabuye nama-KFC. Kuningi nje abuya nakho kulezi nsuku ney'mbali. Mayebuza umkhwenyane wakhe ukuthi lezi zinto uzithathaphi, uSindi akafuni ukumphendula ukuthi uzithathaphi lezi zinto. Ukusuka lapho uvele amtshele ukuthi akamyeke phansi, aka-concentrate kule wheelchair ahleli kuyo. Yabona nje wona nje lowo magama abuhlungu kabi emntwini oshade naye. Yayibo loo nto. So ungibuzile-ke ngamchazela mina ukuthi hhayi ngisazoke ngikhulume naye uSindi. Akukho okuningi engikwaziyo, kodwa ngizoke ngikhulume naye uSindi. Ngizamile ukukhuluma noSindi, kodwa futhi uSindi ayikho into afuna ukuyishintsha. Ngokuthi umyeni wakhe uhleli kwi-wheelchair, ayikho into amenzela yona. Angazi-ke futhi ukuthi ufuna amenzeleni ngoba phela uyambona ukuthi uhleli kwi-wheelchair. Umuntu ohleli kwi-wheelchair angithi uwena kufanele umnakekele njengonkosikazi wakhe. Yabona nje yindidi indaba yakulowa muzi, mina angisazi ukuthi ngizoyichaza ngiyithini. Uvela atshela umyeni wakhe ukuthi akahlukane naye, yena izinto zakhe uyazizamela, ukuthi ubani uyithola kanjani, umuntu akanaki iy'ndaba zakhe. Abese yakhuluma indaba yokuthi imali iyasetshenzwa njengoba evuka eyosebenza, akumele ambuze ukuthi izinto lezi azithengayo uzithathaphi ngoba uyasebenza.
Ukhuluma nje izinto eziningi ezikukudelela ezenza ukuthi umyeni wakhe afile guilty ukuthi ulimele uhleli kwi-wheelchair. Uyabona? So, Eyi babukeli. hayi kunzima bandla shem. Hey, uyadelela uSindi uyezwa? Uyadelela uSindi. uSindi uyadelela. Uyazi ukuthi uvela athini endodeni yakhe? Uvela ayitshela ukuthi nje ayihlukane naye, yena uyavuka yena ahamba ayosebenza, yena akashishilize ngemoto le yakhe ahamba ngayo, yena eyakhe imoto usazoyithenga. Yo, mina ngiyazi lento. Umuntu angajabula angakutshela kanjani ukuthi unemoto uhleli kwi-wheelchair, inhliziyo yakhe ibuhlungu ungasakwazi ukuzenzela izinto. Ibuhlungu ngempela into eyenziwa uSindi kuBongo. Ibuhlungu ngempela. Ngoba manje lo muntu akasanawo amandla, akasakwazi ukuzenzela. Umtshela ukuthi akashushuluze ngemoto yakhe ahamba emsebenzini. Futhi uzofika lapha abe yimaneja ngoba vele uhamba ngemoto abantu bazomhlonipha. Hey babukeli. Izinto ezijwayele ukwenzeka lezi kwamina ngiphatheka kabi because akekho umuntu ongakwazi ukubalekela lento kwamina emsebenzini engikwenzayo ngingalimala nginokucabanga ukuthi ngingavele ngibhekane nalesimo lesi esikanje ngelinye ilanga ngazi. Yazi yini ibhuti okubuhlungu kakhulu? Ukuthi uSindi manje usevule elinye ipage ke manje. Lo muntu uhleli kwi-wheelchair akakwazi ukwenza lutho. uSindi into avela ayenze manje uvela athatha iplate alibeke phezu kwetafula, athatha ibhowl, athela amanzi, amboze amaplate angenalutho. Mayethi iyafika indoda ithi iyadla, ivele idibane lapha neplate elimboziwe lingenakudla, idibane nebhowl enamanzi. Yiwona kudla kwakhe ke indoda ezokudla lokho. Umyeni wakhe awamlobola ngeyinkomo. Mayembuza ukuthi amanzi uwafakelele ku-bowl, uyamphendula amtshela ukuthi hhayi ayikho ke nayo into angayenza naye uyabona ukuthi inyanga iphakathi. Ukusuka lapho yena angasuka ashintshe amanzi njengoJesu abe yiwayini, mhlawumbe uzoba right. Akwazi ukudrayiva kahle nale nqola yakhe ayidrayivayo. Uyayibona? So, hayi. Hey, uyamtshela phela ukuthi mase kwenzekile-ke wawashintsha la manzi aba yiwayini, azagadeke angashayisi iy'ndonga ngale moto yakhe ngoba phela uzobe sedakiwe. Uyabona nje uyamdelela lo muntu wesifazane umkhwenyana wakhe. Angazi ukuthi kwenzakalani, kodwa nje ukhuluma nanoma yini nje ezofika imhlabe nje imhlikize enhliziyweni. Abanazo iy'ngane bahlala bobabili. Ngebhadi shema uNkulunkulu bengeke ababusisi ngey'ngane ngoba wavele walokhuza walimala uBongo. Manje abanazo okuy'ngane-ke. Bebesaziphilela nje bobabili, besazama yona ingane, kwasho ukuthi uNkulunkulu ubengeke abanikeze iy'ngane. Okusho ukuthi kungenzeka ukube mhlawumbe ukulimala kwakhe kum-affect-ile nasesigudini sakhe. Kwashiwo kanjalo impela odokotela ukuthi hhayi mancane amathuba ukuthi angaba ney'ngane. Ngicela ukubuza ukuthi senazana isikhathi eside nomakhelwane uBongo, senazana isikhathi eside naye, futhi niyaxoxa uhlezi ekhululuka kuwena njengoba ekwazi ukukutshena naney'mfihlo ey'ngaka, yini eyenza ukuthi ungamtsheni yena ukuthi ubonani uSindi lo sisindi lo wenzani emsebenzini? Phela futhi ukuthi sesasazana isikhathi eside nobhuti nosisi akusho ukuthi sengizovele nje ngingene noma yikanjani emzini wabo ngikhuluma iy'ndaba ezingafuni mina futhi. Uyayibona leyo nto? Mina kahle kahle la ngizama ukuvikela isithunzi sami ngoba kuzoba ngathi manje sengifuna indoda yakhe usisi. Uyabona? Thina abantu besifazane siye sihluleke ukucabangisisa kahle into uma ngabe izongena komunye umuntu ngenye indlela. Usisi uzosuka acabanga ukuthi mina ngifuna indoda yakhe. Uyayibona leyo nto? Yingakho ngingakwazanga ukumtshela, kanti kungcono uma ngiza la life izokhuluma kuwo wonke umuntu kuzwakale ebantwini ukuthi insusa yalento yaqala kanjani. Ngoba uma ngisuka mina ngihamba ngiyotshela ubhuti, usisi uzojika athi mina kusho ukuthi ngifuna indoda yakhe. Uyayibona leyo nto? So akukho lula njengoba uyicabanga lento. Yingakho ngibona ukuthi mina ngize la ngizokhuluma ukuthi nangu usisi engixaka manje emsebenzini akasalawuleki, akasabambeki nje nhlobo nhlobo. Hhayi, ufike endaweni e-right sisi, sizokusiza. Indlela esisizana ngayo-ke thina ukuthi simfonele ubhuti
Cela ukuthi ungiphe inamba sethi vele nje singapholisi imaseko silungise konke. Hayi futhi okay. Nikeza inamba yakho. Yes. Iyo le namba yakho. Right. Okay. Alright, ngiyabonga. Yebo. Hello. Awu, hey, salindele ukuthi izoringa yavele esho phakathi. Ninjani mfowethu? Kuyaphileka. Kuyaphileka. Ukhuluma noNjabulo lana from iVumani Films. Ngikhuluma nawe nje mayelana nodaba likaSisi. Ngicabanga ukuthi uyamazi uthe asixhumane nawe uSisibusi othi umakhelwane wakho. Ngabe uyamazi bafu? Oh ya, ngiyamazi. Umuntu onenhliziyo kakhulu ngiyamazi. Madoda, sesibonga lokho nje ukuthi kusanabantu abanenhliziyo ezinhle. Bafu angeke ngilokho ngikhuluma kakhulu la eduze kwami kunodaba afuna ukubikela lona. Ngicela ukuthi ngimdlulisele ifoni nixoxe. Okay, ayikho inkinga. Siyabonga mfowethu. Baba. Yebo makhelwane. Kunjani? Siyaphila njani? Kuyaphileka. Yebo futhi. Ngize nodaba olungekho mnandi olungekho luhle. Hayibo, kwenze njani manje? Makhelwane, angazi lento ukuthi ngiyiqale ngakuphi kodwa ngiyaxolisa ukuthi uyizwe ngale ndlela ozoyizwa ngayo. Ngilalele. Yebo futhi. Usisi njengoba phela sisebenza naye, makhelwane ungixakile lapha emsebenzini. Manje angikwazanga ukuthi ngikutshele ngikubone ubuso nobuso. Ingakho ngigcine sengiza la kwaVumani. Usisi lapha emsebenzini ufike wathandana noprincipal. Yebo, kodwa futhi akaqalanga lapho, uqale wathandana nesecurity. Ngathi ngisakhuza indaba ukuthi uthandana nesecurity. Hawu ngathi ngiyezwa usethatha uthisha omkhulu wamdibanisa nabo thisha abanye. Kodwa yini ngangiyenzile mina ngokushapa. Ngiyaxolisa futhi ukuzwa kanjena. Manje inkinga lapha emsebenzini kuseyinhlekisa ke manje ngoba uqoqa kwasani nje eyindoda phakathi. Uyabona. Izinto nje azenzayo usisi ngempela zingihlukumeza umoya ngoba manje angisazi ukuthi angixoxele bani indaba. Noma ngithi ngiyamkhuza futhi ukhombisa nje ukuthi akakazoshintsha namhlanje, akafuni ukusuka lapho uvela athi nginomona. Ingakho ke ngibona ukuthi kungcono ngivele lento ngizoyikhuluma la emsakazweni. Kodwa ngenzeni? Ngiyaxolisa futhi, ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyazi ukuthi ngikubonile nayizolo besikhuluma ngendaba yakho uSindi kodwa angikwazanga ukuthi ngikutshele ubuso nobuso. Angikwazanga. So nje ngicela nje ubhuti ukuthi angixolele kakhulu, ungixolele makhelwane wami. Ezinye izinto asikwazi ukuthi sizikhulume sibhekene ebusweni ngoba ngesinye isikhathi usukuvikela nawe ukuthi ungalimali. Yini nje ngake ngiyenzile mina noma mhlawumbe ngoba ngisengihamba kuyithenga ngoba nathi sengakwazi ukupenda mhlawumbe ngingaphi sebona ukuthi sabona qoba amadoda manje. Hayi angazi bhuti, hayi angazi ngoba nami akangitshela isizathu. Uma ngimbuza ulokhu ethi angiphume ezindabeni zakhe. Hayi. Kodwa yini ngake ngiyenzile mina kodwa yini? Yebo bhuti kunjalo. Bhuti omdala. Ncese mfethu, cha bafo into ebengifuna nje ukuthi nami ngidlulise kuwena mfethu ukuthi izimo kanje kuyadlulwa kuzona. Njengomuntu wesilisa uyazi nawe ukuthi hlezi sibhekana nezimo ezinkulu, ezinzima futhi. So nalesi sikhulu bafo kodwa nje ngiyakuthembisa ukuthi sizodlula mfethu. Izinto ezijwayele ukwenzeka lezi. Ngiyacela nje ukuthi uqine mfethu, ugxile nasemthandazweni. Unganaki kakhulu futhi wenze sure ukuthi awukwenzi okubi mfethu ngoba manje siyakha lana sibulali bafo. Akuthi ungenzani kodwa? Salusuyeka bafo ukuthi wenzani. Akwenzile uyazi ukuthi ukwenzeleni.
unesizathu sakhe mhlawumbe usayokakutshene futhi angiboni ukuthi izizathu uzosizwa ngoba phela inhliziyo ibuhlungu njengamanje okwakho nje ukuthi uqine bafa. And futhi ngizwile kuthiwa uyinsizwa yasesontweni mfowethu, so ngiyacela ukuthi uqinise esontweni, uzame ukuthi uthole ne-counselling lapha kumfundisi. Uma kuwukuthi uyadinga nathi ukuthi sikukhansele bafo noma siku-assiste kona konke okudingayo singakwenza lokho mfowethu. Vele ngiyayisontela mina kodwa manje Ncese mfowethu, ncese mfowethu. Ngiyacela-ke bafo ukuthi negama likasisi uBusi ubefuna ukusiza naye, ubefuna ukuthi angabi umuntu omubi ekugcineni, ungabi usumxwaya mfowethu. ngisazi-ke mina manje ngenze njani ayingeke. Bafo sicela ukuthi sisave inamba yakho khona sokwazi ukuthi sixhumane nawe silokho sikucheck-a nje ukuthi u-right yini, uma ukhona la udinga ukusizwa khona sikusize futhi mfowethu. Ayikho inkinga nalapho futhi. Alright bafo, ngicela ukuthi ube right okwamanje mfowethu, uNkulunkulu abe nawe. Ngiyazibongela nalapho. Sure. My sister, ukhulu okwenzile wena, ungabona engathi nje mhlambe uwisa umuzi. Siyabonga ukuthi kusakhona abantu abanjengawe emhlabeni abakwaziyo ukuthi balimele iqiniso. Babukeli, siyanithanda emakhaya, siyayithanda imibono yenu, niqhubeke njalo nisinikeze imibono emihle, ngabe mihle ngabe mimbi. Siyabonga, siyajabula, siyivumani Films, siyanithanda. Sure.